Sikhulekele emakhosini, siyakhuleka ngane zakithi. Umkhulu nogada lo, cishe abaningi sebeyangazi. Ngane zakithi, ngizosiza lo muntu othi ufuna ukushaya isitha. Kunomfowethu la wabhala la kuma-comment wathi ucela induku yokushaya isitha. Kodwa ngizocela ukuchaza lokhu iy'ngane zakithi ukuthi ukushawa kwesitha kuyinto ekubeka kwesinye isigaba la emhlabeni, ngoba usuke uzobiza igama lomuntu lapho. So kusengaba nengozi yokuthi angashayeki kube wena oshayekayo. Ezinye zezinto ey'khona ngokuphathwa komuthi. Okunye angiku-recommend-i ukushaya like ubize umuntu ngegama. Kunalokho kuye kube ukuthi uyacupha noma ufaka iy'nduku ey'kwazi ukuthungatha umkhondo ukuze ikwazi ukuthola lowo muntu osuke enza leyo nto leyo esuke iyimbi kuwena. So ngizoyikhipha le nduku, angirecommend ukuthi ubize igama lomuntu cause kungenzeka amasimba kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu umsola entweni okungekiyo. Cause iy'nduku bafowethu zisebenza ngendlela eyimfihlo, so kungenzeka amasimba ongawalindele nawe bese leyo nto leyo uphila nayo impilo yakho yonke. Angicabangi ukuthi ufuna ukuba lolo hlobo lomuntu. Mina ngikhuthaza abathakathi, ngiyakwazi ukwenza izinto ezimbi but angikukhuthazi lokho. Ngikhuthaza ukuthi mina ukwazi ukuphatha induku, ukwazi ukuba responsible futhi, yabo. Angikwazi ukukunikeza izikhali bese ngingakunikezi inselelo yokuthi ukwazi ukuvikela abanye abantu. Okay, asizelana-ke le nduku yethu. Uma uzohlanganisa le nduku, into yokuqala udinga iy'nduku ezinamandla, udinga izinto ezinamandla. Uma ngikhuluma ngey'nduku ey'namandla udinga izinto ezinesigqi. Okay, okokuqala nje-ke siqala emakhandleleni akho, uzodinga amakhandlela a-serious, amakhandlela asindayo. Ngikhuluma ngekhandlela elimnyama uzolidinga, udinga ikhandlela elibomvu. Bese kuzoba yini, uzodinga inaliti, uzodinga amareza, bese udinga imbokodo yomfula, itshe lomfula leli elismooth. Bese uzothola okwamanje ake sime kanje. Bese sithola iy'nduku zethu. Iy'nduku zethu uzothola amafutha omkhovu, ufuna ube nawo amafutha omkhovu. Uthole ilokhuzana, amafutha kaqamba. Uphinde uzothola isehlula amanye. Uthole isondo lelokhuzane lehashi noma lembongolo, ukwenta uthola liphi. Bese uzothola umthunyelo, uthole uvutha. Bese uthola umayisaka obomvu nomnyama, ufake usilebhe. Bese ufaka umalibeni, uvuka umalibeni. Bese ufaka usehlangene nengubo, uvuka oyigxolo. Indlela ozoyisebenzisa ngayo le nduku le, uzoyigqula le zinto lezi uyihlanganise ndawonye, uyigqule imbokodo, awuyigquli imbokodo. Le mbokodo yakho namakhandlela akho la uwabekile nenaliti zakho. Le nto le izodinga ukuthi ungayenzeli ekhaya, lokho kufanele kufake ekhanda futhi. Uzothatha ilokhuzana, uzobasa umlilo la. Uma ubasa lo mlilo lo bese ushisa le mbokodo le mbokodo ufuna ishise ngendlela yokuthi mhlambe iba bomvu noma izokwazi ukuthi uma ubeka into kuyona ishe, uma uthela umuthi kuwona ushe lowo muthi lowo. Bese uthatha lo muthi lo uthela kuyo le mbokodo le. Lesikhathi ushunqa lo muthi lo, ilesikhathi ukhuluma usho lezi zinto oyishoyo, ukuthi lamadoda lawa hamba athungathe lesi sitha noma hamba afunele umuntu owenza le nto embi kuwena. Hhayi indaba yokubiza abantu ngamagama. Lesikhathi uyenza le nto le kuzobe kunaleli khandlela lakho ngala ilelo phuzi, ikhandlela elimnyama, ikhandlela elibomvu. Ugcobisela amafutha omkhovu kulamakhandlela lawa, wahlaba ngenaliti, wahlaba nangamareza, ayavutha la makhandlela lesikhathi ukhuluma le nto le. Le nto le iwubuthakathi uma uzoyenza ngokuthi ufuna ukubulala umuntu othile noma mhlambe unegama lomuntu emqondweni. Leyo nto le ikubeka ohlangothini olungcolile. Kodwa uma ukuthi uyenza ine-sense of i-protection, uyazivikela, i-powerful kakhulu and angirecommend ukuthi umuntu onovalo ayenze because inama-energies asindayo, adense because ngendlela ehlanganiswe ngayo, ihlanganiswe ngendlela yokuthi ihlanganisela zonke izinto ezi-strong ezithinta isayidi elingathi limnyama. Uyayibona nto leyo. Akuyona induku engathi ihlambulukile mase sikhuluma ngokuhlukana kwenduku.
kodwa akuyenzi futhi induku embi mawukuthi uyisebenzisa in a sense of i-protection, i-self defense, hhayi in a sense of uku-attack abantu. Ngicabanga ukuthi abantu bayangizwa lapho. Thokoza baba.